uNkulunkulu akakulonde uphile ubhusha uphumelele. Pastor Wingilo uchaza amaphupho. Siyathoba, siyayithobeka. Sicela ukuthi ube member, sicela unikele kwi-channel kuphela ku-Song 9. Bese usenza inamba ku-Song 9 ya-5 noma ungathabi. Phone for Monday to Friday kuphela. Yonela manje. Molweni, cela ukuthi uphupha kuhleka nomuntu othanda naye. She was laughing with her boyfriend or her husband. Nake singakusho umuhleka nomuntu othanda naye nomuntu wakho. Ngani kuyenzeka-ke uma uphupha umuntu wakho kube uphawu olungaba oluhle uma nihleka. Oluhle kungenzeka kuzofika isikhathi esihle senjabulo kini nobabili. UGenesis 21 verse 6. Usarathi uNkulunkulu ngenzela ukuba-ke lihleke. Number 2, ngokwesintu-ke uma uphupha umuntu wakho kuwuphawu olungaba ngoluhle uma nihleka. Lungasho-ke kungenzeka izitshalo ezinembethe noma iy'tshalo zenu zijabule, zinyeme, futhi zigculisekile ngobudlelwane benu. Uma ukuthi nina nahlanganiswa ngokucebo ley'tshalo. Okay. Number 3, kwesinye isikhathi-ke uma uphupha umuntu wakho kuyaba uphawu olubi uma nihleka. Lokhu kusuke kusho ukuthi uyaxwayiswa ngosizi nokudabuka kanye nokudumazeka okuzofika kuwe ngenxa yalo muntu. Izaga 14 verse 13. Nasekuhlekeni inhliziyo inobuhlungu nokuphela kwentokozo-ke kulo sizi. Number 4, kwabanye uma uphupha umuntu wakho kuyaba uphawu olubi uma nihleka. Olusho kungenzeka uyaqwashisela ukuthi akumele umethembe lo muntu ngoba-ke ugcwele amanga nenkohliso kanye nokuzenzisa. Siyabonga kakhulu besibheke lapho ukuhleka ne-boyfriend yakho, ne-girlfriend yakho, nengane yakho. Siyabonga.